Mina nginento engidida ngosembono. Uma ngabe ukholisa ingane yomuntu yini ufuna imbuzi nenkomo? Mina ngingafuna imbuzi yodwa phela iyona ethethe ethongeni imbuzi. Wesomo. Ya dlobo. Angithi la sikhuluma ngokuthi ukhwelisa umuntu. Angisaqala ukukhuluma ngayo le ndaba le yokugeza amagcene noma ukukhulelisa umuntu. Ya. Abantu ngiyafuna beyiqonde beyi-understand le ndaba ukuthi ihamba kanjani. Wehlomuka uma ngabe uqala ukuzalisa ingane yomuntu yakhulelwa. Ya. Sekumele njengamanje uyovela kubo kwayo ukuze uyocima umlilo osudale nento usuyenze ethongeni la kubo ukuthi manje sewenza ukuthi imicimbi ingabisakhona ukwenza ngendlela ngoba ithonga njani lingcolile. Ya. Abantu abaningi lento iyabadida. Uma ngabe ufunakala imbuzi nenkomo, imbuzi hlomuka eyogeza ini idala la ekhaya noma amagceka la ekhaya. Ukuze ikline ethongeni ukuthi njengamanje lokhu kungcolo sekwenzeke la ekhaya noma lo mshopho usuwenzeke la ekhaya ngoba kuzobatshaza umkhuba owenziwe ingane ngoba vela kuwona umfazi wakho ngumzathile. Iqiniso lithi wena umuntu okwazi ukumbandakanya nawo umuntu owubani onkosikazi wakho. So le yambuzi ngiyayithatha njengento ezokhuza umkhuba osuwenzele ekhaya ngoba vele kuwumkhuba ukuzayela ekhaya. Ya. Nakho ke hlomuka uma sekufunakala inkomo ngoba imbuzi izokhuluma lapha egcekeni. Inkomo izohlawula ukuthi uthatha ingane yomuntu wena wayenza umfazi wayizalisela kubo uhlaza abantu bakubo ngamanye amazwi. Hlawula ukuthi ukwazi ungena esibayeni sisayise wengane ngaphandle kwepermit oyinikezwe yibona ukuthi njengamanje nangu usibani mthatha ethi ubone mase kukhulunywa ngapha esigcawini ke kuthiwa umuzi kabani mthatheni nangu bani simlethile sekade kuthenyelezwa usunikezwe ingane yabo lapha abazali ngegunya lokuthi konke okwenzakala usingaphansi kwabani kwakho. Kusuke ngafika ngake lapho kusuke ngabangabikho iphosela buza umthetho kusuke ngabangabikho abakhongo bahambisile before uhlangane nayo uhlangane nawo wena ngokwakho nobabini nayo kodwa egcina nakho ke kufanele ukwazi ukuthi kumele logcina imfanele zakulowa muzi njengezokuthini nje kufanele ugeza amagceke embuzi kumele uhlawule ngenkomo ukuthi wena uyizalisele ekhala kubi inkomo yokuhlawula lokho ukuthi uyenza umfazi ingane yomuntu ungafanele ifaka ichile emsini nomuntu bese ke uma ukuthi ibiyintombi bese kuba nenkomo kamama kumele ifike ukuthi wena uthathe ini umntombi bayo. Uma bungathathwanga futhi wena kokhokho bani ungema uthathe ungema wena ungazogeza amagceke ukuthi wena uyifice kodwa ingase yona intombi kodwa iqale ngawo ukuyizalisa. Fika nembuzi nenkomo. Imbuzi yani eyogeza amagceke, inkomo uhlawula ukuthi wena usasa ingane yomuntu. Inkomo kamama awuyikhiphi ngoba ungema bese njani waseyithathile. Hlomuka injalo asitolikwa nje futhi sohlele sinjalo izulu. Ngiyabonga ngethu.